UDr Khehlelezi odume kakhulu kwezokwelapha ophinde aziwe kakhulu ngokuthi inyanga yodumo Mzo ezinkundleni zokuxhumana, aphinde abe uArchbishop nomsunguli webandla Isithelo sikaJehova. Ube esevulela ithuba abalaphi bendabuko nezangoma lokuthi bazibonakalise besebenzisa isintu sase-Afrika. Ube esehola ithimba lezangoma noma abalaphi bendabuko begibela estage beyophahla benza usiko lesintu ukubikela amakhehla amadala umsebenzi obuzokwenziwa eMabhida. Kugujwa unyaka iqembu le-MK lasungulwa. Kube into engajwayelekile impela, kodwa egcine seyenzekile ngenxa yobuhlakani bukaDokotela uKhehlelezi. Zibonele okwenzekile eMabhida, igcwele phama eMabhida yabalandeli be-MK Party. Besikhona nathi njengeBheniko MTV sizofakaza obekwenzeka konke lapha eMabhida, kugcwele isicukuthwane, ama-artist nabo bonke abantu ongabacabanga abadume kakhulu kuma-television bezogubha unyaka iqembu le-MK lasungulwa. Bonke omakhosi zonke inyanga siyafisa ukuthi bangene emkhonkeni wesizwe. Ibalulekile inyanga, sibalulekile isangoma. Alukho ukucwasana, abangene ngaphansi kwesayika bazosijoyina. Siyabacela bonke abantu enibaziyo abalaphayo babuye basijoyine, bangene egrupini. Sikhuluma igama eliyi-1, i-unity. Siyabonga kakhulu namhlanje seMabhida lapho enibona khona, lapho sizothi thina umkhonto wesizwe uthi 1 year. Sithi wonke umuntu siyabonga, njengoba nibona istadium sigcwele, njengoba nibona siyabonga kakhulu. Ubani othe Mabhida ngeke igcwale bayisabotashile event yethu, kodwa still amandla ethonga, amandla edlozi, kunjalo nje kumnandi.
sizonke inyanga siyafisa ukuthi bangene emkhonkeni wesizwe. Ibalulekile inyanga, sibalulekile isangoma. Alukho ukucwasana, abangene ngaphansi kwesayika bazosijoyina. Siyabacela bonke abantu enbaziyo abalaphayo babuye basijoyine, bangene egroupini. Sikhuluma igama eliyi-1, i-unity, sizothi happy birthday Mkhonto Wesizwe. Amandla!